Siqale kudaba la sela endaweni ekuthiwa iMen's Clinic ekhona la kwaCalusa. Nokuhlelo ke esoluzwe lakhiwa lokuthi ke abantu besilisa njengoba uthola isikhathi esiningi baba nakho ukuthi banamahlonyana mawukuthi bazofakwa bebamba olayini nabanye abantu. Khona ke uhlelo olukhulumisa into ethi ke mawumuntu wesilisa ungazi ubamba ulayini nabanye ufike wena unakekelwe ngokohlelo labantu basilisa. Kodwa ke sizoxoxa no sister la ozoshetha uhamba kanjani uhlelo lweMen's Clinic la eCalusa Clinic. Okay, uhlelo leMen's Clinic luhamba kahle kakhulu. Isizathu esenza ukuthi amadoda aze asetshenzwe wodwa abe nendawo yawo. Kwaba ukuthi engasithi kwabonakala ukuthi awakhululeki mehlangene nabantu besifazane. So awakwazi ukuthi axoxe kahle inkinga zawo nonesi wazo lapha ngaphakathi. Ngoba manje kubahleli bonke la nabantu besifazane. So ke kwase kubonakala ke ukuthi ukuze bakwazi ukukhululeka ababe bodwa basetshenzwe bodwa endaweni yabo bodwa. Abantu besilisa abakhulumi isikhathi esiningi. So kufanele nawe ube ne strategy sokubangena ukuze umgubhe ukuze ezoyisho lento le ngoba uzothi ngiphethwe ikhanda kanti aphethwe ikhanda indaba ikwenye indawo yabo kufanele ube nendlela ke yokumngena. So ke iyasebenzela kakhulu indaba ukuthi basetshenzwe bodwa ngala ngaphandle. Absolutely. Ukuthi kunomlayezo okufisa ukudlulisa nala emphakathini okaCalusa. Umyalezo engifisa ukudlulisa kakhulukazi kulaba abangakabuyi ukuzolanda amaphilisi ukuthi abeze njoba siku 90% sibheke ku 95 inje sitrodela u5 sishoda ngabo. Laba abahlele emakhaya abeze bazothatha amaphilisi awamahala futhi ayaphilisa. Akekho nje umuntu osabulawa uHIV. Abeze asithethise umuntu mosubuyile nje siyajabula ukuthi usubuyile sikunikeze lonke usizo oludingayo uphume nje right. Usudla kahle. Usudla kahle amaphilisi akho. Mahle futhi manje ngoba phuze elilodwa nje. Selilodwa. Lilodwa. Awuyithi benkhohlile. Ngosuku nje uphuza iphilisi elilodwa. Cha, sibonge kakhulu bekuyisizolwana usuku leke la kubungazwa khona usuku lokukhumbuzisana ngengculazi kanye nesandulela ngculazi. Lapho ke bese la kwaCalusa undunankulu necabinet lakhe bebuye la endaweni yakaCalusa emphakathini ehall. Kwabe sekudlula nala kwaCalusa eclinic ukubona nje ukusebenza la ngaphakathi nokuthi izinto zenzeka kanjani. Sijabulile ke ukubona ama programs abayenzayo nje basasixoxe ngeMen's Clinic basixoxela nangohlelo luka 1.1 million close the gap. Sibonge kakhulu sister. Siyabonga kakhulu.